Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyonga yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela babo isizwe bajabulela umfana mohlwa ngathi ekhehleni umzulu wamancincisi. Ngemvumo yenu ngiyabonga kakhulu isupport enisinika yona. Siyabonga siyethobeka kakhulu. Babu Dokotela umela lapho endabuko ngenhlonipho nesizotha. Mikhulwa ngenyanga edumile nezinkulu kwaZulu Natal mina ngibalwa lapho. Kuya ngenyanga ezinemali kwaZulu Natal ngibalwa lapho. Ngibalwa kwezinyangeni nje ezingekho ezingaziwa. Ngidlela phansi nina noma ngidlela phezulu. Umsebenzi wami omkhulu, it's part of my calling. Ukuthatha abelaphi bendabuko abadelelekile abazondiwe abantu abathi mesibashutha ababizwa ngamaphara uthi uyamshutha kuthwa senini ngoba inyanga zithwase emanzini yonke asekuveze lokho amaphara njengamanje siyawazi ukuthi akuphakathi imoto ayajaha ahleli phansi kwebridge ayazijova nawo nje futhi into futhi ezosikhathaza kakhulu Babu Dokotela kade azawashe kade ngiqole isikepha seMK ngithi mina kufuna kusizwe inyanga zakithi ezincane nezindala ngama workshop sizifundise thina sesikwazi sikudlusele kuzona bese ukuthi nalabo ke esikwenzayo abakuthela ngamanzi ukuthi uthwasenini inyanga no ake sikusebenze singabantu sibambisane siye phambili sibone umsebenzi wengane uyaphambili phela lana sikhuluma asikhulumi ngabantu abanomsangane basikhuluma abantu abadakwe iglue abantu abafika badle iskenke beza kuBabu Dokotela lana ngikhuluma umuntu ozalwa inyanga ithi inyanga imihambi imishiye nomcebo wonke ukuthi indodana mengihamba lemhlabeni uyosala uqhubeka nelegacy yami uma sekunjalo ke sinabantu thina sebaziya abasetshenzisiwe ukuthi bangafuni ukubona izingane ziphumela ngoba basazi isandla sokuthi lo mzali wale ngane ngiyaba nesandla kuloko ngaloo ndlela ngizosebenzisa usocial media nayo futhi ukuyihlasela ngoba nayo isahlaseleki Babu Dokotela babusizwe bajabula umfana omhlanje njengekhehla mlomo ngiphethe insizwa la esencane ume lapho endabuko ayisona isangoma ithosa ngandawo izokisho igama isho nendawo ezalela komuthi yasemakhaya mekuthi futhi ayona semakhaya izalela la emafletini izosho ukuthi hayi ngokuzalwa le Banging in Paris ngizalele efletini awuzalele efletini isho ukuthi hayi ngizalele efletini hayi lutho mkhulu emakhaya ukuphi kahle ubingelela ugcina sibonga Mkhathazo uqineza ngaka manje hey mkhulu hayi ingane duties zothi hayi ngiyabheka ngempela ungathi ufuna ukushaya ingane zethu nje ukuthi lesicathulela hayi lutho mkhulu kuyasebenza kuphela yasebenza kuphela ngokuhlala mkhulu ngiphuma endaweni yase Eastern Cape mkhulu ngapha eMontelif okay fike kube i Flagstaff ngapha masikuba iMontelif mina ekhaya ubani kade lapha noma bangani bakho balapha kwenze kanjani lento emakhaya ifike njani lento mkhulu indabende le indabende ubani kade lapha ekhaya umuntu ayilapha kwakumkhulu umkhulu uyayishiya kubaba okay mina ngibese ngibukela kubaba ngiqala ukubukela kumkhulu lapha engangineminyaka ewu6 ko 7 umkhulu angibuza hey awuvuka unenzele imbiza yami lapha ngiphethe ngamapiles ethanda ukungiphekisa ngakutshela ukuthi lapha umkhulu ngithuma kakhulu kanti umkhulu uyangisiza mhlanje ngiyayazi lento le ngase ngicela nakubaba asisebenza la ngempela ukhuluma ngamapiles kunomuntu njengamanje ongayile emsebenzini uyangizwa ukuthi ngithini khona ongayile kwakhona emsebenzini ubanjwa amapiles hawu uyabona nje wagoduka nje Mkhathazo kunabantu manje abasabo kodwa bamapipa yagoba ngifuna usilungiselele amapiles nalokuvusa induku uthini lapha hayi mkhulu umusha wamapiles mkhulu ufuna ukuvusa induku ufuna ukuyiclean ngoba esikhatsini esiningi especially amadoda ahambelala engazi labantu abalala nabo ukuthi benzani nini nobani abanye bakhipha izingane futhi ukuthi nje uthola into ezokucleana nje idile nawe wena unepipa elingathembisi futhi ukuthi ukhulume nami ngitholele lento le uthi ngisho man hey njengoba uthi apha ukuqhelaza ngeke kodwa phela kusho uqhelazile nje hayi uqhelazile mkhulu hayi akubongwa kodwa mkhulu hayi ishimani mkhulu futhi ukuthi zixhumane nami mkhulu ngizenzele lento le ngizenzele lento le mkhulu zithandeke nje ifane nathi mkhulu ukhulume kakhulukazi kade siqala ukukhuluma ngoFebruary la wakhuluma ngawo umuntu weshimani wakhuluma ngomuntu okukhulisa induku kuzona futhi ishimani unawo umuntu okukhulisa induku ukhona mkhulu umuntu okukhulisa induku
ngingawenzela omunye umfo ngapha use Cape Town mkhulu hayi awuyakhala uthi hayi dokotela hayi ngiyayibona nyani le way yo ngiyayibona ngayo inkulu ingaka ngoku hayi mkhulu hayi kuyasebenzeka mkhulu bayaphila ake sibuyele lana kunabantu abasithembe kakhulu isibunge sakho kunabantu abasithembe kakhulu isibunge sakho bafuna ukutravel bezosithatha uthini umuntu othi uyalifuna leli baso mulifuni ibaso ukwena ungeza kumina uzolanda mthumba ungaposela umfuni ngiyakwazi nokuposela mkhulu khona abantu abako Cape Town bako Goli bayifuna lezi zinto kodwa bakude bangakhathazeki so baposela lento Cina ake ungene kulomsebenzi lona omuhle lo wenzayo njoba uthi unazo igubhu zenhlanhla unabo abantu abafuna impondo akungene lapho sichazele lapho kehle mkhulu sikhona isigubhu mkhulu igubhu ezikhona iningi kakhulu kuba kwena ukuthi wenza umsebenzi kanjani siyakhuluma ngibe sengibona ke nami njengomlaphi indaba uthi hayi njengomuntu mekhuluma kanje sho udinga isigubhu esikanje nesikanje ngoba asenze umsebenzi owodwa asenze umsebenzi ofanayo imisebenzi esenzayo ehlukile mkhulu so angeke sisebenzise izinto ezifanayo sonke mkhulu okushuthi wena ofuna isigubhu tshela manje abantu ku Facebook uthini umuntu ofuna isigubhu njengamanje ngithi wena ofuna isigubhu ohleli lapha ekhaya akusebenzeki akwenze kulutho xhumana nami udokotela wama-2K akwenzele lento le hlukane nokuhlupheka mkhulu kunomuntu manje ogotshelwa ipipi nawe udokotela wama-2K uthini khuluma nodokotela wama-2K ayilungise lento le izinto zama-2K lezi zonke leyo nto mkhulu sesivala nje ngifuna singenekele abantu bafuna uphondo lesesigodlweni uphondo lobunyanga uthini kuma-2K ama-2K awajwayele ukuyisebenzisa kodwa lezi zinto lezi ngoba ayithatha kancane lezi zinto lezi ziyasebenza mkhulu kunomuntu manje omdala obone i2K liphethe uphondo utsheje into oyithatha ezaleni kanti into ebiphathwa umkhulu yaphetha phanda ubaba wakho into endala uthini ke kuyena manje ukuthi angajaji u2K akajaji ipoverty yakhe mefuna nje ukuthi ahlukane nendlala angabheki ukuthi i2K i3K i-what akaze kumina ngimsize ngimnikele lento lemkhulu ahlukane nokubalisa ikhona lento lemkhulu kunabantu abazoFuna ukukhuluma nawe bakuthinte yipi number bazokuthola kuyona inamba engitholakala kuyona it's 0677 43 7706 lapho ngatholakala ku WhatsApp ngiyafoneleka futhi ngifoneleka mkhulu Babu Dokotela babo isizwe bawujabulele lo mfana nje muhlo ngathi khehla lomlungu Babu Dokotela umelaphi endabuko kuumsebenzi wami ukuthi ngithole abantwana abasethongeni abancishwa amathuba sibanike ithuba basibeke iplatform siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyonga yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi siyetholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha